Hawu Nokwanda, unesibindi impela sokuthi ukhiphele lo gama, uthi uthandana nomyeni wami, usisi wami. Uyenza kanjani into enjalo mfethu? Uyenza kanjani? Hayi kwenzeka and ayikho into engabe ngisayenza nami kodwa nje kunjengoba uzwile kwenzeka nje. Ukungitshela-ke nje, ukungitshela ukuthi sikhona into eyenzakala engayi-understand. Uhlulwa yini ukungitshela iqale kanjani yonke lento le izifike la yikhona njengamanje awungitsheli ngani ukuthi sinangu sibarenza kanje kube khona ukuthi siyazama ukuthi lento siyimisa kanjani. Kwenzeka nje sesinami ngaze sengimthanda kwanzima. Ayi uyayisa mfethu, yazi ungijwayela kabi wena. Ungijwayela kabi, uthanda indoda yami. Uthanda indoda yami Nokwanda. Uthanda indoda yami uzuyasho impela uthi uyayithanda. Njengoba ngisho ngamthanda ayikho into engabe ngisayenza. Bese ngicela uphume endodeni yami. Ngicela uphume. Angeke ngisakwazi ukuphuma njengoba nje sengilobolile nje ngisho umyeni wami nami. Nokwanda uchaza ukuthi kuphume mina kulo mshado. Yikhona okufunayo lokho? Angishongo kanjalo sesami. Uthini mawusho kanjalo? Ngoba phela ngeke size sithandane nomuntu oyedwa mina nawe sobabili. Yini ezovimba ngoba ngeke ngize ngikwazi mina ukuthi ngibange indoda nawe ngeke. Mhlawumbe nithandana ngisho isikhathi esiningi kwakulobola kanti lento eniqale nini? Ngaba akazazi amazi ukuba ngaze ngibe bikho mina. Ngaba ukazi uzumazi. Isinesikhathana nje futhi isinesikhathi. Thandanile. Benilalelana kuphi? Besilalelana khona kwafisa. Endlini yami Nokwanda, embhedeni wami. Nokwanda uyenza kanjani into enjeni? Bengabiye ngiyephi bengabiye ngiyephi wena ubungenza ngani kuwena? Awuyifake ecathulweni. Nokwanda uyeyisa yezwa. Hayi uyadelela shame. Kodwa namhlanje lento le izophela. Yezwa, ngithi izophela lento le yenzayo. Hayi angazi izophela. Noma komele ilunge. Nokwanda okay mhlawumbe nje sesangemisela. Okay sisicela unginikaze inamba kanje manje mhlawumbe ngizama ukuthi ngimuzwe yena ukuthi uzothini kulento le yenzeka la. Nzimande myeni wami. Ngiyacela. Hey Nokwanda uyeyisa yezwa. Ngiyacela baba Umcela ukuthini? Ukuthi nje akutshele. Lento ayenzeki kahle. Lento ayenzeki kahle. Akutshele nje. Wenzekabi nje masibiye Ndlunkulu wenzekabi. Bekumele ngenze njani? Yini bekumele ngiyenza? Angithi ningivalele ngaphandle nobabili. Nayo Nokwanda lo akangitsheli. Indaba engangitshela ukuthi wenzakalani? No phela ubaba omncane wakho sayikhuluma naye phela phandle uzofika isikhathi abengizokhuluma khona nginibize nonke bese nihlale nomndeni nonke ngoba kwayena lo baba omncane akasesi ubaba wami vela akahlangene nami. Masithathe izinto njengamanje uhamba uyoyibeka emsakazweni wona wonke lamashow wagcwele ama-TV la. Angisiyona mina ingane yakhe mina ubaba omncane, ubaba wami mina kade afa. Yonke lento akayenzani nenziswa yikhona ukuthi ubaba akasekho noma akasekho. Ani nenziswa yikhona lokho. Ukuthi uma akasekho nobaba akasekho akusolutho. Mangimthanda nje. Nokwanda yima mama. Kumele ukwamukele lokho. Yima mama. Yima kuzomela ukuthi ukhetheke bandla. It's either kuphuma mina noma ngena yena ngoba ngeke ngize ngikwazi ukuphila naye. Lento sizoyikhuluma kuzomela ukhethe Nzimande ngeke uma ukuthi usoyikhuluma awukhulumi wena ayikho into ekhuluma nami ngale kwalokho ngiyafika ekhaya ngithatha izingane zami ngiyaphuma ngiyaphela kwakho. Ngicela uyabona othandweni kuphela umndeni kuphela ukuhlobo basisothandweni. Uma ukuthi uyakwazi lokho kanti uyenze kanjani lento uyenze ngenhloso vele ukuthi umndeni kumele uxovane ulwe njengoba ulwa njengamanje yonke lento uyenze ngalona. Nokwanda imani lento ngizoyilungisa. Uzoyilungisa kanjani baba?